Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Ngicela mangifuna ukuthola amavidiyo ni-subscribe lapha nicindezele ibhathini. Nganze idlozi. Angichibiyele ngiphinde ngithi ukuchaza la kancane. Ngingachaza isimo samabhayi ngiwahlukanisa ngesimo semoya yakhona. Mangichaza lamabhayi lawa, mubheka isithunya sikhona yonke le ndawo. Niyangizwa? Isithunya sikhona yonke le ndawo. Mami uyangithusa umuntu oyinyanga ongamfuni uNkulunkulu noma uJesu. Mangabe ubona ukuthi umuntu amfuni uJesu noma uNkulunkulu, kufuna ungasondeli kuyena. Yonke into was created by God. Everything was created by God. And for him and only for him. Everything. Akushiwo ukuthi some of the things, kuthiwa everything was created by God. Ngiyangizwa ngane zedlozi. Mama umuntu engamfuni uNkulunkulu ngoba banitshela la ukuthi abamfuni uNkulunkulu. Basho into eziningi uNkulunkulu ezingekho right and uyabona kuphambi kwakho. Ulimala nje ubhekile akucimezile uyabona. Ushayeka nje bayakugila benza konke ubhekile. Bayakuroba bayaqola benza yonke into ubhekile uyabona. Mabe lowo muntu okusizayo noma umuntu ombonayo ehlukene noNkulunkulu ungayi kuyena. Ungeze futhi nakumina. Ngoba kuba ngazuthi ngizifunela abantu. Cha. Uzolethwa ithongo lakho ngendlela abawuletha ngayo. Angizi kuzokulanda mina. I'm not for everyone. Ngizokutshela uvula amehlo ubheke. Ubani umuntu oyakuyena. Uhlobene noNkulunkulu. Ngoba kuthiwa ke na you'll see them by their fruits. You'll know them by their fruits. Uzobona ngezithelo zabo. Mawubheka isihlahla uyabona ukuthi isihlahla samapentshisi ngeke uyokha umango. Uyabona ukuthi isihlahla sobanana ngeke uyokha ama-apula. Isihlahla sama grapes lesi ngeke uyokha amapentshisi. Ngane zethongo uNkulunkulu usinika amehlo. Waza wenza isiqiniseko sokuthi abamabili khona uzobona kahle. Wakunika indlebe eziwu2 nazi lezi uzolalela kahle. Wakunika umlomo wodwa ngoba uyazi ukuthi uzokhuluma kakhulu manje umnika imilomo emibili. Wathi ngimnikeze umlomo wodwa ngoba ukhuluma kakhulu bese ngafuni ukwenza. Niyangizwa? Kubalulekile ukuthi ubhekisise. Usiza ubani? Uyamthanda uJesu. Akampretend yini? Kuthiwa abanye kubhalwe eBhayibhelini ngoba nilifuni njalo. Kulungile akunandaba. Vele abahamba ngeBhayibheli bayazonda kulungile. Kulungile ngisabile ukuthi ungizonde. It's okay. Sengijwayele lokho. Laba abafunda iBhayibheli balanda isimo saNkulunkulu. Ukhumbule nje ubufunda iBhayibheli zama uqeqesha umoya wakini wasekhaya kini nesimo saNkulunkulu ongibathile. Ngiqhubeke. Njengoba ngithi mina ngibhekisisa qalazisisa kahle. Ngoba uyabona ukuthi kunjani labela benze njani singabelaphi. Ngendlela esekwenzeka ngayo. It's only about money. Kwafuna ukubheka lokho. Alright angikho lapho. Mawubheka la ngane zethongo. Le moya le yonke yasidinga isithunywa. Isithunywa sihamba noJesu. Manje maye ngamfuna uJesu lesithunywa lesi phela isona sibhoboza yonke le moya. Wonke umuntu unesithunywa. Bangakhohlisi. Wonke umuntu ozalwe emhlabeni wahlala emhlabeni unesithunywa. Lesithunywa lesi isona sokusiza ubhoboza into zakini. Ngikutshela into ejulile. Mangasifuni isithunywa ngebhoboka into zakini. Iyona ndlela ukuthi ubhoboza into zakini. Mantshela umkhulu ethi khuleka awukufuni lokho. Mayithi umkhulu hlala endlini uthandaza awufuni. Ufuna ukugijima namabhawu emfuleni. Ususithinta nesithunywa. Usuhlobene noNkulunkulu. Usuhlobene nesithunywa sakho lesingibathile.
usuhlangene nengilosi zaNkulunkulu lezi athuma kwenza igade, ulele wena ngo-12 ebusuku, uyazazi iningilosi ekhalaza igada zithi not this one. Ngoba ngasikhathi ulele 12 o'clock at midnight, ulele wena, ingilosi zaNkulunkulu ziyagijima zithi not this one, they are fighting for you. Ingilosi kaThixo zithi not this one, wena ubhizi ulele. Okamba usephathini ngo-12 ngoba phela nilala ngo-4 futhi anilali, usephathini. Okamba uyasijabulisa nomuntu wakho, kulungile akunankinga, zijabulise. Kodwa ingilosi zimile zigadile, and lezi ingilosi they are crying, ziyakhala. uJesu uma ekhala kunzima, ingilosi zakhe ziyakhala nazo. uJesu uyakhala ngenxa yokuthi uyakuthanda, uyakhala ngoba ebona ukuthi uzohlaseleka, uSathane ekuhlasele kulinga enze konke. Kodwa ngoba uthi uyakuthanda ngoba wakufela phela esiphambanweni, uyakumela, akasabile futhi akajiki. Kodwa wena ukwazi ukuphenduka ubheke uJesu, uphenduke ubheke ingilosi. Awukwazi nokubona umuntu ozokusiza ngeqiniso, awukwazi nokubona ukuthi la ngiphephile la, awukwazi ngisho nokusenza lokho. Iphi intuition yakho, lo ngosenza ngawo umoya kaNkulunkulu akupha wona, ama-senses apha, ama-senses akho. Awusakwazi nokufila wena ukuzwa ukuthi lo muntu uzongisiza. Uphi lo moya? Usuhambe izinyanga eziwu6 ziqola imali, thatha 5,000 10,000, lutho akulungi lutho. Usuhlabe izinkomo eziwu10, okamba imbuzi eziwu10, usuhlabe ngapha nangapha, usuthwasile wakhishwa ngenkomo, wenziwa yonke into, lutho awuhlola, wenza lutho, kuthule nje. Iphi intuition yakho? Iphi? Ziphi ingilosi zakho? Idlo zakho liphi lithini? Kumosheka inkomo engaka kini, engavusa umuzi wakini, uvusa imuzi wengane zakho, undlale lifi ingane zakho, zikhona ulungisele kahle, ulandele ifa labantu abadala, ngoba wonke umuntu unefa. Wonke umuntu unefa lethonga, ngisho ifa la emhlabeni. Wonke umuntu ozala unefa lethongo, wonke umuntu kunesipho, kunobizo alithola lwakubo ngendlela yakhe. Omunye ubiziwe ukuthi abe nobizo lamabhizinisi, ngeke umthinte, akathwele kodwa unobizo lamabhizinisi. Kuthiwa nje wena sikuhluphi, sifuna nje umuntu amabhizinisi right through. Kuphi lokho? Kuphi lokho? Akufuneki ukuthi uzohamba izinyanga nani. Iya kulo muntu ozoya kuyena oyi-1 akusize ubhoboka izinto, likhuluma ithongo. Ngikathele ngane zethongo, sekudlaliwe ngengane, nogobela badlala ngathi, nathi sidlale futhi ngezingane. Akulungile, akukuhle. Ogobela bayeka ngengane, nani ngizibantwana, musani ukugijima kogobela nimbona kahle umuntu. Uyakutshela uJesu akamfuni, noma emfuna-ke lo Jesu, ukhumbule. Ngingakhuluma ngoJesu la ngimthande, nginqenqetheke ngikhulume ngoJesu, ngikhulume izilimi, ngikhulume ngoJesu. Kodwa ekugcineni bese ethi angikwazi, angiphike. Wathi ke uzokhipha amadimoni ngegama lami, uzokhipha ilwane ngegama lami, uzokwenza konke ngegama lami, kodwa ekugcineni ngithi angikwazi. Kuza kanjani uthi awungazi Jesu? Ngiyenza umsebenzi wakho, ngikhipha amadimoni, ngikhipha izilwane, bese uzongitshela awungazi. Kusho iBhayibheli lithi ngizothi angikwazi, ngizokuphika, I'll deny you. Ngizokuphika ngithi angikwazi. Yini kanti efuna ngiyenze? Usudidekile-ke manje. Xhumana nedlozi lakho, xhumana noNkulunkulu, kubanjiswana khanjwe le ndlela. Lesiphambano ufuna usithwale sakini. Awufuni-ke manje. Hamba kuye la uzoya khona, la kuma shortcut noma kule mali esheshayo. Abanye kade bengena kuyimali esheshayo, athi sengihlupheke kakhulu, izinto ahlangana, awuthi ngisase ngena kule mali esheshayo. Angena umuntu, zibhidike izinto, kuphele yonke into. Kuphele yonke into, ama-contract, ama-unseen contract, kunama-unseen contract, yonke into. Ngizokutshela enye imfihlo. Yonke into before yenzeke kuwena, it happens spiritually. Everything eyenzeka kuwena empilweni yakho, firstly uyenzeka spiritually, and then it comes to physicality. Everything, noma athi incane kangakanani, everything. Yingakho kufuneka wena ube umuntu okwazi ukuba spiritually. Every time ube spiritually uzokwazi ukuthi ubhekane nama spiritual warfares. Niyangezwa?
Ma ungakwazi ukubhekana nama-spiritual warfares, usufile wena ukuze umuntu ethi ngifike ngiphila. Ufile kodwa ufile kodwa uyahamba. You are walking dead. Ufile kodwa uyahamba. Because you are spiritually poor. You are spiritually poor. Ukwazi ukulwa. uNkulunkulu uyabadinga aba-spiritually poor ukuthi beze kuyena, they kneel down, they ask, they repent kuNkulunkulu, kuJesu. Lord, I come before you. Ucela uNkulunkulu, have mercy on me. Ucela uNkulunkulu akusize. Yes God, I've sinned. I've spoken bad about other people. I've cursed them. Wena ubaqalekise ngoba ukhuluma into engcolile ngabantu. Repent before it's too late.